Jesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela ngizithintwe ubufakazi buka-brother lo owayethathiwe then wabona iy'ndlela ezahlukahlukene, kodwa ngila esefika khona la kuthiwe khona akuyibuyayo khona, esefica abantu abafaka iy'nwele lezi ey'xhunywe ekhanda ney'nzipho. Ngithi angifakaze Baba ukuthi kuyiqiniso lokhu akushoyo. Kumina sengikubone kaningi, angazi noma ngake ngaxoxa yini kubaba, ngoba okokuqala nje kwakukade kungakafiki ngisho izifo, kwakudala nje kungakafiki ngisho o-COVID. Then mina ngabona, ngangikade nje ngihambe ngayoluka vele, ila engagcina khona ngoba abazalwane bayaye bebe nalokho yabo ukuthi hawu umama umfundisi wabo kufanele bemuhle, ngisho kiwe ey'nkonzweni ey'nkulu kube ezifu bazoba namahloni ngisho ukukukhomba. Yize ngangizwa ukuthi lento le angiyithandisisi kahle, nakwelikamoya ngiyazizwela ngehla uma ngabe kuthiwa ngixhume lezi iy'nwele ekhanda. Uthola ukuthi abantu bayakuncoma emaceleni, kodwa wena uyezwa ukuthi hayi u-down kwelikamoya. Kushuthi la engagcina khona ukuluka ngalezi iy'nwele, ngangiy'hlalele kusofa nje kusemini, ngihlele ngedwa endlini. Ngicabanga ukuthi iy'ngane mhlampe zayisesikoleni angisazi. Uma ngihleli emini kuvele kuthi gqi intombazane ethile like umuntu ogxumayo, ngivele ngibone sethi gqi phambi kwami. Uma ngimbuka lo muntu wesifazane, le ntombazane ngiyibheke ekhanda, hayi bo, yaze yaluka njengami. Ngangikade ngiluke ngempela, ngalolo suku ngangikhokhile ngempela, and nosisi oluka nayo bayamuncoma. Abantu babelokhu bengibuza nje ukuthi kodwa ulukephi, opelepele abahle kangaka, hawu opelepele abahle kangaka, nginconywa. Mayethi gqi phambi kwami kusofa, ngiyabona kimina ngangivele ngavuka nje ekuseni ngabamba nje ngabopha kanye ekhanda, ngakwenza kwayigoda kodwa opelepele ngababopha phezulu. Kushuthi ngenxa yokuthi kwakunyibile-ke ngingabophisisile ngivele ngisekhaya. Kwase kuthi la esenta maqondana nekhala, la esenta la yey'nwele, kwaphuma olulodwa-ke, owodwa umluko walengela ekhaleni, yabo, wehla la esenta nekhala. Ngihleli kusofa, yabona, ngivele nje mina ngibe nalokhu kokuthi akunankinga, ngivele ngiy'hlalela ngiyindawo, ngiwuyeke nje kube ngathi ngiya-enjoy-a kwakuthi wehle kanjena lo mluko, kuyimonyukele khona. Uma ngimbheka lo ntombazane othe gqi wama phambi kwami, naye kwehle kanjalo kuyena, kuyafana opelepele engibalukile, bafana exactly indlela abophe ngayo, naye kwanyiba, waphuma lo mluko owodwa wehlela lana esenta yobuso. Ngathi ngiyabuka, hayi bo, lona oluke njengami, yonke into yenzeka njengami. Kwaqala ngisabuka ngabona la ey'qalwa khona ukuplantwa, khona la kuqala kuswaywe khona yisaxhunywa ney'nwele, njengoba kwakuwopelepele. Lokhu ukuthi iy'nwele ey'swayayo before zilukwe kwaphenduka kwaba yikhanda lenyoka kuyo le ntombazane emi phambi kwami. Kwathi ukuhamba kwesibopho lesi someluko kwaba umzimba wenyoka, njengokucija kwaso lesi sibopho ekugcineni kwayoba umsila, yavele yathi yanyakaza ebusweni bayo le nto. Into engayigxuma lapho kusofa, ngibona ukuthi le nto le eyenzeka kulo muntu, ngoba yonke into iyafana, vele uzongikhombisa into esekhanda lami. Ngathi le nto eyenzeka kulo muntu kusho ukuthi iyenzeka nakimi. Ngagxuma kusofa, ngagijima ngayothatha isikere, ngagijima ngaya emqashweni komunye umzalwane, yena owayeseduze. Ngathi ngicela ungisuse, wathi hawu mama,
kade uyoluka nje sekwenzekani, ngathi ngicela ungikhipha, ngangifisa ngisho ukugquntshula ngezandla, ngithi sheshise, ethi awu phela funeka ngilungise ukuze kungaze ngenze kahle kungaze kusuke ney'nwele. Ngathi angisakhathalele lokho, iy'nwele zobuye y'mile, ngicela ususe nje, susa le nto esekhanda lami. Kwenze njani mama? Ngathi hhayi ngokuxoxela usuqedile susa. So nje nginobufakazi. Kwahamba isikhathi ngilokhu ngithulile nale nto nginalokho ukuthi eyi, enye into kuyenzeka iqondane nawe, ngayitshela ukuthi mhlawumbe mina engingavumelekile ngoba abazalwane ngiyababona bayavutha enkosini, kodwa mina akuvutheki. Angazi ngibeka ngakho uma ngithi akuvutheki, kodwa ngisholo ukuthi kwelikamoya angikwazi ukunyukela kwi-level ephezulu, ngivele ngibe naleso sibhocobhoco nje. But ngiyababona abanye ba-right, so ngaba nokuthi hhayi mhlawumbe mina engingavumelekile ukuthi ngiluke, ngayiyeka. Lokhu ngagcina lapho nje, futhi angicabangi ukuphinde nje, angisoze, angisho kanjalo, angisoze. Kuthi ngokuhamba-ke kwesikhathi sekuyi-lockdown, ngibone engathi sekuzovulwa ey'nkonzweni, futhi kwavulwa ngazo lezo y'nsuku. Ngibona embonweni ngathi kuzovulwa, ngibona abazalwane bayahamba ngathi bayongena endlini yokukhonzela, ngathi nje bade kuvaliwe sekuyavuleleka. Uma beyongena endlini yokukhonzela abazalwane, bese ngiyabona kukhonze kuqedwe. Uma kuqedwe ukukhonzwa bese ngibona kube sengazathi isesaluni, kube ney'buko ngathi bayalukana manje abazalwane. Kube nesibuko esiphambi kwalo olukwayo, omunye umile uyamluka ekhanda. Benze yonke imiluko leyo, straight back, bani ngazo lezi y'nwele. Khona abalokhu bey'ngenisa nje lezi y'nwele, bay'phethe ngamaphekha akhona, y'fakwe emakhathonini, bangena nazo emnyango kule ndlu le kade kukhonzelwa kuyona, indlu yokukhonzela. Uma bengena nakho balokhu bekudiliva, laba bayathatha baluka abazalwane. Ngithi ngisabuka, ngibuka la esibukweni salo ohleli phansi, ngiyibuke le nto, hayibo, ngize ngigcine sengimbuka yena ngqo. Hayibo, inyoka uma bekulalisile bakwenza kwa-straight back, iy'nyoka yithe bhaca phansi ekhanda lakho. Uma beze bakwenze ngathi bayakuswaya, bayakuzungeza la ngemuva esinquthu, nakhona futhi inyoka izokwenza kanjalo. Kuya ngokuthi umluko bawumise kanjani. Kusho ukuthi ngesikhathi wenza lowo mluko usuke uyilalisa ngesitayela osithandayo ukuthi wena ufuna lezi y'nyoka zime kanjani ekhanda lakho. Ngavele ngabona ukuthi uyabona manje-ke ayisathinti mina ngedwa, ngoba le nto mina sengayeka ukuluka ngayo, kodwa manje nakhu ngiyakhonjiswa ukuthi kuzovulwa ey'nkonzweni, kodwa isitha into esiyiplanile ile, sizothumba abazalwane bephakathi ey'nkonzweni bekhonza, bazobe bethunjiwe. Kwavulwa nje ey'nkonzweni, kwakuseyi-lockdown, kuzovulwa kule yokuqala i-lockdown. Ngavele ngaqala ngayikhuluma, abanye-ke bayayimukela, abanye-ke bebe nalokho nje ukuthi abanye bey'qhubekele-ke bayayiqhubekela vele, kodwa nami ngisuke sengilwela ukuthi ngisuse igazi labo abantu kimi, lingabuzwa kimi uNkulunkulu, ngoba wakhuluma kimi eqalise engithuma, wangitshela ekhuluma iphimbo lakhe, ekhuluma esesibhakabhakeni, wathi ngizokhuluma kuwe, wena udlulisele kubantu bami. Ngakuvuma lokho, ngababona nabazalwane bephambi kwami bemisiwe ukuthi fanele ngidlulisele kubo umyalezo. Ngayibona engathi uNkulunkulu uyakhuluma kulo mbono engake ngawusho ukuthi wayemise wonke umzalwane kunendima yakhe okumele ayisebenze. Lathi iphimbo phezulu batshele ukuthi wonke umuntu akasebenze indima yakhe ngokuy'misela, ngibabekele umkomelo ekugcineni kwendima yomuntu nomuntu. So lokhu ngabamba lapho ukuthi inkosi yangitshela, ngavuma, yangitshela ukuthi izongithuma, izofika ikhulume kimi, mina into ezobe iyikhuluma ngiyidlulisele kubazalwane. So ngiye ngikhulume noma ngibona ukuthi akumukeleki, ngilwela ukuthi ngilalele uNkulunkulu. Kungcono ngizondwe abantu, kungcono ngixabane nabantu kunokuthi ngixabane noNkulunkulu. Bese kuba okwey'nzipho. Ngaze ngatshela omunye umama wakhona la elokishini, sihamba siya komunye umkhuleko womama, ngathi yazi ngivuke nombono mama, umama umfundisi, ngathi mama umfundisi usibani bani, ngivuke nombono
ngivele ngabona lezi nzipho ey'xhunywayo. Manje kuqhamuka ngathi ukhozi olumnyama olukhulu olubi olusabisayo luvele nje kwama iy'dladla zalo phambi kwami. Mangithi ngiyabona ilezi nzipho ey'xhunywayo zaze zahlotshiswa so nje asixwayeni bazalwane, asixwayeni. Ayemukelekile kuNkulunkulu yonke lento yokuyipenda yini akusikhona kwethu bantwana bakaNkulunkulu, sisuke sidelela uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise, amen.